uNkulunkulu nomuso nothando nomhawu. Ngicela ukuthi ngikwazi ukumela zonke ivunguvungu ezolethwa unkosikazi namhlanje. Ukuthi bonke uphukuphuka zobenza ngikwazi ukumela. Jehova longileyo ngibeka nangu ndodakazi wethu uNkulunkulu nomusa ukuthi mangabe ethola umkhwenyana Jehova athola umkhwenyana abashade ngonyaka wokuqala athola ingane umfana ngonyaka lenyanga ezisithupha aphinda athola ingane intombazane ezofana nondodakazi wami uNkulunkulu nomusa ngiphinde bathole nomusa seduze kwabazali bakho Sindi. Bathole nomusa seduze kwabazali bakho Sindi. Amen. Amen. Mama. Please subscribe to my YouTube channel for more videos. Subscription is free. Mahala.